uNkulunkulu akakulona. Uphile uphusha uphumelele pastor wena ngilobu uyachaza amaphupho. Kubalulekile nokufanele ukuthi-ke kuthokozele ukuthi ube yimemba, kuthokozele ukuthi unikele kwi-channel. Inamba-ke uyoyisebenzisa ngoba imemba kusongo 9 la 5 ntambama awungu-WhatsApp Monday to Friday kuphela. Thembeka Thembeka the Thembeka the Amen pastor. Cela ubuza cela ukuphupha ubaba wengane yakho esenahlukane naye iminyaka ekuproposa ngokwesiNazaretha ezethi ke ufuna ufaka inhloko mangithi ke ya hayi manje abashoko mangithi yabona ubhala kanjani ubhala kanjani or mangithi yabona his current girlfriend ukhona naye and uyabona kubuhlungu and uyabona kubuhlungu kuye ngibonga usazongiphendula but ke la uThembeka dream of his ex boyfriend improposer usho ukuthi ibicela ukumshada yabona asking for her hand emshadweni wesiNazaretha emshadweni wamaNazaretha angimazi-ke umjita mhlawumbe uyiNazaretha we don't know let's assume ukuthi uyiNazaretha noma uzohamba abe yiNazaretha noma usisi uyiNazaretha yabo kodwa-ke asibheke nje ngoko-x i-x iwubaba wengane wayishiya noma yamshiya so uma uphupha i-x izokucela ukukushada izoproposa nake singakusho one ngokujwayelekile uma uphupha i-x wuphawu oluhle uma iyokucela ukukushada lokhu kusho ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa wena ukuthi lo muntu uyakucabanga usekukhumbule futhi usethatha isinqumo sokubuya alungise aphinde aqinise amaxhama obudlelwane ngenxa yothando yabona. Number 2 ngokwesintu umuntu angayibonga ngokwesintu komunye angathi-ke uma uphuphe x kuwuphawu oluhle uma icela ukukushada ngoba lokhu kungasho ukuthi kungenzeka ukhonjiswa ukuthi izidalwa zakhe lo muntu zifuna akuthathe wena njengomlingani zifuna wena not lo girlfriend wakhe not omunye but zifuna wena dala omunye angayibheka kanje kuyenzeka futhi uma uphupha i-ex ubupha oluhle uma icela ukukushada olungasho ukuthi kungenzeka ukhonjiswa lo muntu useshintshe umqondo uselibonile-ke nephutha wafunda kulo phinde wabona nokubaluleka kwakho empilweni yakhe futhi-ke uzokukhetha wena njengomlingane wakhe ashiye lo muntu athandana naye njengamanje. Shuthi-ke hamba kuyothandaza, hamba uyokhuleka ukhuleka ukuthi-ke ayiphuthunyiswe le nto le enhle kangaka yalo muntu wakho ukuthi ibuyelane yoba kuwuye vele. Siyabonga. Siyathola.